uNokwanda uyena phela osethandana ne-stepfather sakhe manje ngine-proof yaleyo nto lento engishoyo. Le phone le ngiyiphathayo akuyona eyami le ekaNokwanda le phone engiyiphathayo eyami kuyena eyami ife ngalolu suku sixabana usuku lokugcina lolu silwa mina naye yafa iscreen ngase ngithi-ke mina-ke ngeke-ke kushuthi wena kuzophatha leyo yami mina ngizophatha le yakho ngayikhipha la efake la ejinini la ephaketheni lejini ngemuva ngayihlwitha ngayithatha ngayifaka la esifubeni. uNokwanda la kule phone yakhe ngithe mangithi ngiyabuka phakathi kunesithombe. Sawubona sisi. Sawubona bhuti. Kunjani? Ngiyaphila bhuti Professor. La ekhaya ke kufike abantu abanenkinga yezidakamizwa. Ngabe kwenze njani ukuthi sivakashelwe wena namhlanje futhi ngabusisa ubani igama lakhe uvelaphi uhamba ngani futhi ngobe lapha? Yebo. Okay, igama lami nguNomusa waNqetho Sibongo. Ngisuka eEastern Cape eSikisiki la ngisuka khona. Into engibeka lana mina Professor ngibekwa isimo somuzi wami esingasahambi kahle. Kunengxabano nje ezivele nje zavuka nje maqala lo nyaka. Nginobaba wabantwana, nginabantwana. Ubaba wabantwana ngihlangene naye ngo-1999. Ngo-1999 ngihlangana naye endaweni yaseMayville. Ubaba ubesebenza Meshe esebenza eMorningside. Mina ngaleso sikhathi leso ngangisuka ekhaya kaMashu. Umkhulu ube nomuzi kaMashu. Shuthi ngesimo sokuthi mina bengumuntu obengasenabo abazali. Kwasho ukuthi uanti sinokungazwani naye unokukhipha amazwi abhlungu ngaenda phase ngiphuma ekhaya kaMashu ngahamba ngaye eMayville. Khona omunye usisi engangihamba naye. Ilapho ke engafika ngahlala nalowo sisi loyo ngase ngibona yena ubhuti lo ngabonwa ubhuti lona. Sathandana ke nobhuti, sathandana isikhathi impela nje uthe ngo-2000 kwayila ke siqala sihlala naye ubhuti. Sahlala ngo-2000 nobhuti ngazothola lo mntwana lo wami lo ka-2001. Ngathola lo mntwana sihlala ekhona eMayville. Samuva eMayville naye ngawo u-2000 December sayohlala eKhethomena. Indawo nje vele eseduzana abantu abahlala ngakhona bazoyazi le ndawo ukuthi isondelene vele. Sayohlala eKhethomena. Ilapho ke izinto ezifike zashintsha khona ke eKhethomena. Kwakubi. Washintsha ubaba wengane angixoshe naso isisu leso kodwa ngingahambi ngoba ngangingazi ukuthi ngizoyaphi. Ngahlala. Ngamthola umntwana ngaqhubeka ngahlala. Bengiyi-punching bag yakhe ke. Sonke ke leso sikhathi leso futhi nami ngivumile ukuthi akukho ke manje la ngizoya khona. Bekade ngihlala no-aunt wami manje ngahlala naye. Okay, sengizoyaphhi ke manje. Ngabekezela ngahlala naye. Kaze ngalanda ingane yami because bese nginayo ingane le endala le ka98. Bese nginayo ngangishiye nayo aunt ngahamba ngayo elanda ingane besihlala kumina nayo le ndala. Ngihlala naso ke manje sizu2 sengithole nale yakhe ubhuti. Ngaqhubeka ngahlala ke naye ubhuti kwa right nje kungathi like bekuba on and off kahle kahle. Bekuba on and off kube mnandi kube kubi. But ke kwagcina ubhuti caca ukuthi angazi noma wayesekhathele yini noma kwasekwenze njani ngoba mina ubhuti usekwangigwaza nokungigwaza. Wangigwaza ngasizomphakathi. Kwawumphakathi ongibizela amaphoyisa kaKito naye ambulance. Afika amaphoyisa kaKito angithatha ke wona because bengathathwa amaphoyisa angisesibhedlela. Asho athi hayi sizowuphula umthetho
awuvumi kodwa sizomthatha lo muntu wesifazane ngoba manje ulimele. Ngishiya ingane ngase ngithole esibili-ke manje yakhe futhi-ke yayinonyanka, yayincela leyo ngane leyo. Ngangizoshiya leyo ngane. Ngahamba ngaye-ke eKhengedwathi ngabuyiswa ngamaphoyisa. Uma ngibuyiswa amaphoyisa usebalekile vele yena-ke wayengasekho vele endaweni. Ngaqhubeka ngahlala-ke. Ngiyitholile-ke iy'ngane ngoba ngiphindile futhi ngathola enye ingane. Kuye. Ngesikhathi ebalekile efuna amaphoyisa kwagcina kuphelele ebloko mayebuya. Lokho waboshwa cause wafika ngobusuku obulandela ngibuya esibhedlela. Wafika wangqongqoza efranti. Wathi ufuna lezi zinto azifunayo isikhwama, isikipa sakhe nama-CD zakhe, ngavula isicabha-ke ngamfakela la egeyithini kanje esikhaleni segate. Wambalekisa? Hhayi, angimbalekisanga. Angithume la efront umnyango uwodwa ukuphumela ezansi emastebhisini efanele ngiphume ngawo. Ngeke ngize ngikwazi ukuphuma yena ula. Uthi ulinde iteksi ka-4:45. Into engayenza mina ngangena ekamerweni ngathi nayi ingane iyakhala. Ngizacelisa ingane. Ngangena ekamerweni, ngathulisa ingane. Ngaphuma njengoba siphezulu. Ngaphuma ngewindi leli eliphezulu. Ngabambelela kwilo ewindini, nganyathela kwi-window sill. Ngalula isandla, ngasifaka la egeyithini ibhedlagathi njengoba sasivale ngebhedlagathi ebalcony. Ngehla ngebalcony le nalesi ezansi kamakhelwane ngaze ngayoqinseleka phansi. Ngaqonda straight ngaleli flat ngawuphumela epolice station because iseduze nasepolice station. Ngafika ngawatshela amaphoyisa ukuthi lo muntu loya obengigwazile nazi nangihambisa esibhedlela nangiya manje ku-front laphaya. Bathi okay, nangempela balibasanga bathatha ikhiya bafika nangempela bamthatha khona ku-front bahamba nayo. Into-ke good professor yenzeka uhulumeni kangimazi usebenza kanjani ngoba mina ngimbona ngevele court but wathathwa amaphoyisa wahamba. Mina ngabona sekufika after 3 weeks sekufika imoto yakwa correctional services isithi uthi ucela ngimsayinele uyakhishwa. Ngathi mina kulabo baba laba abagqoka ubrown, ngathi mina angikwazi mina ukumkhipha mina ukumsayinela umsa wenkosi ngoba ngiyivictim yakhe mina. Njengoba lapha imina lo amgwazayo, njengoba ningibona nje amanxeba akhe mina la nginawo la ekhaya ayisabonakala ngaleso sikhathi because inwele zazingakakhuli la ngangigundwe khona because ngangithungiwe nje kubonakala. Yebo. Bathi-ke bona-ke asazi kodwa-ke ingathi uyaphuma. 3 weeks engenile. Mina ngizaze ngimbone mina ecourt eyovela. Angimbonanga angizwanga nesigwebo sakhe ukuthi isigwebo sakhe kwathiwa yini. Ngabona mina sekuthi uyakhishwa. Nangempela ngakusasa nganqaba mina ngithi kumkhipha. Ngakusasa ngibuye edrobheni ngabuya kuthiwa nangu khona ubuyile. Hayi nangempela-ke ayingekho into engangizoyenza-ke. Ukhishiwe phela. Alright-ke sidluleke lapho-ke siqhubeke-ke nempilo-ke sihlala kule ndlu eyodwa. Uhlala la nami ngihlala la. Mina-ke kodwa-ke ngiyashawa-ke vele ngiyinto ehamba icela indawo yokulala. Ihamba icela indawo yokulala emzini yabantu like ngishintshanisa ama-weekend. If ngilalela namhlanje kusasa ngizoyolala ngale. If ngilale kulona namhlanje kusasa ngiyabashintshanisa abantu engibaziyo ukuthi kule weekend ngilala kumuphi, kule weekend ngilala kumuphi. Kwayinto enjalo-ke wangazuthi ubhuti ungazuthi uthi ukhulile-ke manje neminyaka because asilingani naye mina ungishaya ngo-11 years ubhuti. Wangathi-ke uwumuntu ongazuthi usekhulile manje akasazi uzenza lezo zinto lezo khetha ukuhlala phansi. Wangathi uhlala phansi-ke kodwa-ke akwenzekanga kanjalo ngoba ube umuntu odukayo bengazazi ukuthi ingane ziyadla alahleke sizwe kuthiwa nangiya khona la ngangabamba itoho nje Charles Hugo eSydney. Ngabona sengibizwa uthisha omkhulu ethi uthisha omkhulu unqetho ngicela uze la e-office. Nangempela ngangena wathi kunomuntu ofonayo la
uyamazi usibani, ngithi mina ngiyamazi. Wathi uyafona-ke uthi use-Free State ucela ukuthi nimgibelise abuye. Ngathi mina hayi angimazi mina lowo muntu loyo. Yabona lo muntu osungitshela ngaye-ke manje thisha omkhulu angisamazi-ke manje. Angisamazi, anginamali mina engamnika yona lowo muntu loyo. Hhayi-ke sihlukane nothisha omkhulu ahleke ahambe. Sihlukane nje kanjalo. Ungihluphile kakhulu lo muntu Professor ngangokuthi ngathatha isinqumo ngahamba endlini yakhe mina ngabuyela ekhaya. Ngibuyele ekhaya mina 2017. Ngathatha into zami nezingane zami ngabuyela ekhaya 2017 ngayohlala khona. Ungilandelile khona ngale emakhaya eStern Cape wafika ngale. Ngoba thina abantu besifazane sinalento yokuthi like sinesike sokuthi inkosi yami ngubaba weingane zami. Lapho ke nami bese ngikwazi ukuyiphantela sengikwazi ukuyihlanganisela engenzi lutho. Akasebenza uhol 350 lo muntu engikhuluma ngayo. Uhol 350 akanalutho. Sahlala ke naye ngahlangana isikhozi nangesikhathi ngisizama ukuthenga imoto ubese khona ngaleso sikhathi sikhozi ufike ngo2019 yena ukuzohlala nathi njengoba sahlukana naye 2017 mina ngihamba ngekhaya. Ilapho ke manje nake afika aqala khona ke futhi ke manje lemkhuba ke manje lo mkhuba la uqalile ukuthi afuna ukuthi ingane yami ingangihloniphi, afuna ukungena phakathi kwengane yami, ungihlukanise nengane yami, ungihlukanise nezingane zami kahle kahle zonke ngoba uvele wafika wangena phakathi kwami nezingane kanje ngasala ngedwa mina. Enye ingane namhlanje yabhema through yena. Unkanyisa ublame yena. Nami ngiblame yena. Akabanga khona enganeni. Senze ngasabekho enganeni. Ingane ngikhohlwa ngedwa. Wabhema unkanyisa. Namhlanje unkanyisa umqaqeni. Unkanyisa lengimkhulise ngedwa. Akasangibongi ke nangokuthi ke angigadela unkanyiso ke esikhulile. Namhlanje uvalela umhlenge lapha endlini yedwa. Umhlenge uno 15 years. Ufuna enzani umhlenge yedwa? Njengoba bemshiye yedwa lapha endlini. Manje ngila mina manje emgaqeni nami through yena lo baba. Professor angikwazi ngisho ukukhuluma, anginayo indlela yokukhuluma, anginayo ngisho indlela yokwazi ukubeka udaba ngendlela umqondo wami olokhuza ohlukumezeke ngalo. Angikho straight nje nami engqondweni. Angicabangi straight. Ayikho into engicabanga straight right njengamanje. Lo baba loyana angazi namhlanje kwami kuvaliwe. Mangizwa ke ngomhlengi ke njengoba ngihamba isicabalile okay. Sengiyayeqa ke manje le ndaba. Sifika ke manje la esesixabana khona ke manje nengane la esengene khona ngalendlela ukuthi ingane ayisakwazi ukungihlonipha ngalendlela ukuthi isikwazi nokungibeka isandla. Lento yokuthi ingane yami ngibeka isandla Professor iqale kulonyaka. Ingane mangiyikhulumisa endlini ngiyikhuza mhlambe ingane ayisafuna ukuzwa, ingane isingibuka nje sivele ngikhiphela amehlo. Ingane nasekitchen mangithi ngikhuluma nayo ingikhiphela amehlo ingane. How ingane mangabe senza ibreakfast ekseni angisenzelwa mina. Ingane yenzela ubaba wayo ibreakfast. Mina angenzelwa umuntu. Mina ngizozenzela kwami ukudla kwami. Mangibuza lapho ngizobe ngisusimpi ngizotshela indaba ukuthi hawu akhona nje amaqanda nasi istofu kwami fanele ngizenzele kodwa yena ubaba la ekhaya uyenzela. Ingabe nankinga lento iqhubeke Professor lento. Lapho ke bese silwa ke nomntanami ke physically ke okwangempela kube ongaphansi nongaphezulu sibhuquzisane silwe lokhu kokulo kwangempela mina noNokwanda wami. Asho nokusho uNokwanda athi ngikhathele finish wena. Ngiyabona ukuthi ingeke lento lena engiyihleli lana angiyiboni ukuthi because usuku nosuku kufanele ngikhulume, usuku nosuku kufanele ngikhulume. Ngathatha isikhwama sami ngaqoqa ngahamba ngingazi ukuthi ngiyaphi. Wathi maye like ngiphuma ngegate engibuza ukuthi ngiyaphi ngathi mina hayi kukhona la engisaya khona. Wathi angithi uyayazi number yami? Ngathi mina yebo ngiyayazi. Ngaphuma ngahamba.
Sengihambile ke professor nginesonto ngila eThekwini. Sengihambile ngifonelana nalengane le encane yami. In fact asifonelana sikhuluma ku Facebook. Umhlengi uyangitshela ukuthi ma kuyaqoqwa la ekhaya. Kuyaqoqwa impahla, kuyahanjwa. Kuyaphunywa. Ubaba uthatha imoto. Ubaba benonokwanda sebepheke nezikhwama. Bayahamba. Hawu Mhlengi yazizwa ukuthi uthini? Ma ngiyakutshela bayahamba manje ngempela. Ngithi Mhlengi isentathakusa manje basikhuluma nawe kuyoshaya u3. Uyazizwa ukuthi uthini into eshoyo? Ma asilele vele nami ngihleli la ngibuka iTV ngoba babhizi bayaqoqa la endlini bayahamba. Ngithi mina manje wena bathe bakushaya nobani? Bathe bangishaya ngedwa. Mhlambe wena uzobuya uma ngabe bona sebehambile. Hawu uyasala nje wedwa manje yebo manje ngiyasala. Wena ma uzobuya nini? Ngithi hayi angazi Mhlengi ngoba anginayo imali yokubuya. Athi Mhlengi ke hayi kulungile ma kodwa ke kuyahanjwa. Kuthe sengilokhuzile sengithi ngiyalala sekuyoshaya u3. Mangithi ngiyabuka isikhathi hawu kune message ekhona. Mangithi Mhlengi futhi uyangitshela ukuthi Mhlengi manje nawe bevula igate ke manje wangempela ke mase beqedile ukulokhuza uqoqa sebeyaphuma bayahamba bekunini bekuyizosa kube izolo. Kuzosa kube izolo bahambe kuzosa kube izolo intathakusa bekuzosa kube izolo. Mhlengi imoto hayi ubaba uthi imoto uhamba nayo. Hawu kanjani uhamba nemoto? Yebo ubaba uthi uhamba nayo imoto. Mina ngicela umtshele Mhlengi ukuthi ngicela angifonele. Hayi kuthuleke kuthi nyanya abuye Mhlengi message athi Mhlengi ngeke akwazi ukuyenza leyo nto yena ngoba akanayo airtime. Ngithi isho kunokwanda ngifonele yena ke. Nyanya abuye Mhlengi athi Mhlengi uthi nonokwanda akanayo airtime. Wahanjwa ke kwami ke professor ke kuhanjiwe kwaMakhobuntu. Kuhanjwe nemoto eyathengwa yimina eWeBuycars ngekhadi lami laseCapitec ngiyithenga ngengane yami unokwanda uyena umuntu engangimenzele ilicense ekuqala eKokstad mina ngoba ngangingenayo ilicense mina ngineLearners ngenzela unokwanda ngathi hayi ngoba vele ingane yami awuthi ngenzele yena kuqala zilunge ngakuyena izinto kuqala mina ngizolandela kodwa ke namhlanje na kunjena ke namhlanje ngisenamoto ngoba amagama abiza unokwanda eWeBuycars. Mina abize ebheki kuphela la kwaphuma khona imali. Kunento esalayo kule ndaba okuyona engicabanga ukuthi iyona oyizele. Ukuthi unokwanda uyena osethandana nestepfather sakhe njengamanje. Unokwanda uyena phela osethandana nestepfather sakhe manje. Ngine proof yaleyo nto lento engishoyo. Le phone lengiyiphathayo akuyona eyami le. Ekanokwanda le phone engiyiphathayo. Eyami kuyena. Eyami fair ngalolu suku sicabana usuku lokugcina lolu silwa mina naye. Yafi screen. Ngase ngithi ke mina ke ngeke ke kushuthi wena kuzophatha leyo yami mina ngizophatha le yakho. Ngayikhipha la efake la ejinini la ephaketheni lejini ngemuva ngayihlwitha. Ngayithatha ngayifaka la esifubeni. Unokwanda la kule phone yakhe ngithe mangithi ngiyabuka phakathi kunesithombe sikaba walapha ekhaya la engagqokile khona kule phone le la ngibe neproof ke ngempela ukuthi cha lento ebengicabanga ngempela ibiyiyona bengingashaya eceleni. Kunesikhathi esingakanani uyisola leyo nto futhi ngabe iziphi impawu lezo bezenza ukuthi uzucabanga leyo nto leyo? Lento kudala lento ngisola sukela nje unyaka uqalile ngoba into edala ukuthi ngisole masincokola nobaba engekho unokwanda esesikoleni mhlambe sihlalele nje unemibuzo strange ayangibuze yona ngonokwanda ethini abantu uke wangibuza nje ukuthi uma khabe ingane yentombazane ine discharge isuke kwenze njani awu ngathi mina hayi mina indaba zama discharge mina mbovile lezo phela mina futhi ngibuya ngazi mina into enjalo mina hayi angazi mina into enjalo angizazi athi hayi unokwanda ukhala ngokuthi
une-discharge. Hawu. Engidle lento ukuthi uNokwanda ukwazi ukukhuluma into eyi-sensitive kanjena nombomvu mina engangitsheli. Okay, like ngithi okay awuthi ngiyidlulise lento le. Ngelinye ilanga uyagooglisha. Uthi ngiyagooglisha la. Uhleli kusofa ngiguuglisha i-implant ukuthi inawapi ama-side effect kumuntu. Ngithi mina hawu wasilupha ngento enjalo sengigugile ngingakaze ngiyifake leyo nto. Mina leyo nto nje ifike vele mina sengimdala leyo nto mina. Wena uyithatha phi leyo nto? Uyazelapha wona leyo nto? Hayi uNokwanda uyifakile. Hayi simanga sendoda lesi. Hayi uNokwanda uyifakile. uNokwanda uyifakile. Hayi uNokwanda uyifakile. Hayi ngithi hayi ngeke ingathi ziyanda lezi indaba engizwayo la ekhaya. uNokwanda ugezitsha. Senginale ngqondo ke manje ukufuna ukubona lento ngoba ngiyayazi vele mina ukuthi ihlalaphi. Yebo. uNokwanda lokhuzile egqoka iskipa esincane esingaka ngezitsha ekitchen. Ngambuka uNokwanda njengoba lokho ephakamisa ingalo nje esebenza enzani. Ngambuka mangithi ngempela nayi lento bengaqamba manga umbuzo. Kulena ke ye-discharge ebengitshela ngayo umbomvu. Kuvrandi kunomgqomo omncane esilahla kuwona udoti. Nje owomileyo amaphepha inokuphuma endlini. Kuvrandi. Mangithi ngiyolahla iphepha le-Grandpa kade ngiphuza i-Grandpa. Mangithi khona ishubhu elingaka lela shubhu mina angizazi ke lezi zinto. Khona ishubhu elincane elifishane nje elingaka lipinki li-white linokupinki libhalwe vagina. Ucream kuthiwa ucream we-vagina. Ibuye manje ingqondo ukuthi hawu kuthiwa kukho i-discharge. Kusho ukuthi ngabe le cream lona okwenza lapha futhi seliphelile ishoba selilahliwe seli-empty. Selisebenzile. Umbomvu uqinisele umbomvu lesitayishona. Hawu umbomvu uyazazi buye indaba zikaNokwanda. Mina kodwa uNokwanda angitsheli lutho mina uNokwanda. uNokwanda ahambe uNokwanda ngelinye ilanga. Angimazi mina uyaphi uNokwanda. Phela into engayibona ngabezwa bexoxa ekseni ukuthi baba uzongibeka emathekisini ke uzongibeka bengifuna ungibeke baba engakashaya u6 ngoba ngifuna ukuthatha itaxi yokuqala. Athi omunye ho ngiyezwa nje kuyavunyelwana mina ngisekamerweni bona base sitting room. Okay. Nangempela uNokwanda avuka alungise amthatha ahambe. Abuye umbomvu. Mayibuye umbomvu. Ha uNokwanda ubumsaphi na? Hayi uNokwanda ubeye eThekwini. Oh ubeye eThekwini. Ehe. Mayesebuye uNokwanda eThekwini. Wabuya uNokwanda eThekwini wanikeza umbomvu imali engango 3000 rand. Mina anginikanga mina. Angayazi lo mali namhlanje uthi ayiphuma apha kade kwenze njani ngaleyo mali ekade isikhatsini. Wamnika ngathula ngathi du. Angaze ngichaze lo muntu ukuze kube namhlanje ubake lo mali ayikade ivelaphi kanjani Nokwanda because Nokwanda wahamba iweekend yonke. Wabuye sebuya nemali wayinikeza ubaba wakhe. Okay ke ngidluleke lapho ke professor. Sengisho ukuthi ngizama nje ukukuvezela ukuthi kuningi. Ya kuyawenza umqondo. Kuningi kwenzekile nanokuthi ukwazi kanjani ukuhlala e-sitting room ukusukela ngo5 6 uqeda ukudla kwantambama uhlele e-sitting room ubuka iTV kuyoshaya u2 entathakusa lama lokhuzana lama movie enwabukayo uhlalelena nje nokulokho iremote nje ulokho udlulisa lezi indawo engazuthi kuyalalwana kuzona maqhamuka mina kuphuma mina ekamerweni ngoba mina ngiyalala ngiphuma ekamerweni ngoba ngisiye bathroom kuphela
bona bahlala laphayana kodwa make kwakhala isicapha uzobona eselokhuza i-remote ubaba lapha ekhaya esedlulisa kanti vele phela ikamero lami liqondene ngqo nelokhuzane ne-TV. Namhlanje abekho-ke, namhlanje bahambile, bahambe nemoto yami, bavala amafoni. Niqala ukulwa noNokwanda nanilwelana? Siqala ukulwa sasibanga isitsha sami sinoNokwanda, siqala ukulwa. Khona izitsha zami zamaglasi ezinesivalo seplastic ongazi uthi lezo kufaka ku-oven. Leza zitsha uNokwanda wayethathe esinye sazo wafaka ukudla kwakhe wayanaso nako esikoleni. Ngiyabuza ke mina kuNokwanda ukuthi hayibo waphatha ngesitsha seglass, indaba ungathathi mami lokho izitsha lezi zeplastic uphathe ngazo. Singafike njalo isitsha sami athi ke nayi ngesife ma. Okay ke uzoyizwa ke professor bahamba uNokwanda esikoleni, mebuya uNokwanda nginganaki nami. Ngakusasa nginothisa ukuthi hayi ngeke ngiyazibona izitsha zonke kwi-erekini nakusink, khona izitsha ezikusink, khona izitsha eziserekini nalapha engiyibeka khona kodwa asikho lezi. Ngibuza ngithi Nokwanda isitsha hambe lesi sayizolo wena gcina wenze njani ngaso? Anya uNokwanda nangu wenza ikhofi la phezu kwetafula, nangu nombame bomabili la phezu kwetafula etafuleni nobaba lo ukhona bowu2, omunye umengala omunye umengala. Mina ngiyafika ke mina ke ngisuka eminyango ngizoma namla ngibuza lesitsha athula uNokwanda, hawu ngicela ukwazi ukuthi phela isitsha lesiyana phela besivumelene phela ungangitshela ukuthi sifile, ungakulinga nje ungitshela ukuthi isitsha sami sifile. Nyawo uNokwanda, hayibo Nokwanda asakhuluma yini? Avela suku uNokwanda angene ekamereni lakhe, bengene ekamereni lakhe aphume naso lesitsha. Ngithi mina awungiphenduli ngani, indaba ungaphenduli ukuthi isitsha sisekamereni lakho sibeke khona. Athi yini ufunani kumina? Ufunani kumina? Yini oyifunayo ngempela kumina? Ngithi mina ngibuza ukuthi indaba ungangiphenduli, mangibuza indaba isitsha nasekamereni. Athi ngikhathele finish wena mina. Sengikhathele finish. Ngithi mina uzongidelela kule ndlini yami. Phela indlu yami awukwazi ukungidela kuyona. Ngibuza isitsha sami wena ungiphendela endlini ungiphendele kanti izolo ukhulume kahle izolo. Masisakhuluma ngalesitsha. Namhlanje uthi angikulokhuzi ngathi Nokwanda ena mfethu usungibulengisa lento ongenza yona. Usungenza lento ongenza yona. Angiyithandi lento ongenza yona. Wathi ke na ke ngikhathele finish wena. Ngikhathele usungimila. Hayi saqala ke. Utheke mesethi ke ngimila. Ngoba wesekhuluma wese kanje kumina kanje. Uthanda ukuba mude ke kunami ngimfishane mina. Wese kanje ekhulumela la ebusweni bami kanje. Ila saqala khona ukulwa ke. Ngambamba ke ngempama. Ayisalwa ke. Sadidizelisana ke. Saze sawufakana ke ekamereni ngalina ke. Afike salalisana phezulu kombhede ke. Kwayiloyo naloyo ke. Salwa ke kanjalo. Waze waphuma ke yena koLanda uMmesi. Wabuya khona uMmesi lapha endlini ongaka. Wabuya naye bese uphethe kanje. Besethi ngikutshelile ukuthi ngikhathele mina wena. Ngitshelile ngifuna ukukhipha lokuphapho yikona. Wezalana wena noNkiroyi. Ngathi usho abantu noNkiroyi. Utshela mina ukuthi noNkiroyi wena okwazi ukuhamba ukuthi uye eThekwini ubuye sobuya nemali kubaba wakho. Usunikeza ubaba wakho ungabiza mina ngoNonkiroyi. Imuphi uNonkiroyi ongcono kunami nawe? Hayi ke wacaca ukuthi ke fanele ngivalele ekamereni ke mina ke. Baba wakho wadonsa isicapha ke. Mama kanje na wablockela uNokwanda. Block uNokwanda ukuthi angangikwazi. Avalelwa khona engahlala khona. Kwaze kwaphuma umfana ekamereni lakhe lo oyengithi no15. Waphuma umfana waphusha uNokwanda. Wavala isicapha. Ngoba ikamero likaNokwanda leli engangivalelwe kulona iwindi lalo mawuphuma eminyango uyambona umuntu mephuma ekitchen ukuthi usephumile umuntu ekitchen umbona ngewindi likaNokwanda
ngambona kanjalo uNokwanda ukuthi okay nangu ngeza nesicapha futhi sibhaqazeka lokhu izukhiyi kanti umhlengi ukhipha uNokwanda wahamba kumhlengi wayokhala ke kusofa wafika umhlengi wakhala kumhlengi ngoba ngase ngiphuma kathi mangimbona ukuthi okay nami ngase ngiyaphuma la ekamereni mangithi sashayisana nomhlengi eyohlala kusofa ufike wabeka izandla la ekhanda wakhala umhlengi inkinga leli imdalela mess nimdalela inkinga engingayazi ukuthi iyosizwa ubani namangazi ukuthi ngizoyithini lento ngoba njengoba ngila mina uthi ngithi mina bathi uzosala wedwa mhlengi njengoba behamba nje uthi umhlengi bahambile kulwesibili bayafika manje lwesibili wonke bebengekho njengoba befika namhlanje ngithi mina bahambe nini bahambe kuzosakube izolo eNtathakusa bekulesingakike bekuyibo lesihlanu namhlanje Monday futhi bahambe bekuyi-weekend away bekumgqibelo bekubusuku bangumgqibelo kusabe yisonto yebo kuzosakube izolo yebo uthi kumhlengi bebefika ke babehambe ngomlwesibili njengoba befika bezoqoqa nje manje bayafika ma bebekade bengekho uthi umhlengi njengamanje bakhona noma bahambile phela bahambile ushilo izolo kumina bahambe eNtathakusa bahambile nemoto ngize ngizwe ukuthi bahambe nemoto abekho uNokwanda umkhulise kanjani mawungatshela nje umuntu ukhandele nje umuntu isithombe mina ekhaya ngikhule ngishawa mina ngesingami uma ngishawe ubhuti wakamakhelwane bengisaba ukufike ngisho ekhaya ngoba bekuzothiwa ekhaya ngeke akusukele kodwa futhi ikhona ezinye izingane besiyibona zithi mayishayiwe omama bazobefike bethi akuzalelwana wena umkhulise ngaluphi uhlangothi mina nginesandla esiqinile ngizosho njalo nginesandla esiqinile ngoba ngizothini isandla sami siqinile kakhulu ngoba nezingane lapha ekhaya onkanyiso nje kanje nabo baze basho bathi ma ukuba wawubaba ngisholo sebhema ke ubhema ni wonke khona nto namazene angazi nayi iwonga noma ikhona yena ngazi kodwa namazene lensango uyasho unkanyiso ngaba ngibhemi ma ukube ubaba wayewena ngaba angiyona lento engiyona namhlanje mina professor ngilo muntu lo ngizothini ngilo muntu lo ongakwazi wrong angikwazi ukuthi ngithi woza mntanami woza hayi siyazi wena bayakusukela boy angikwazi uyenzeleni leyo nto wena uyenzeleni uyenzele buthembeni hamba phela uyimele eyakho phela bengekho mina hamba uyimele inkinga yakho ngoba nami nala endlini nami ngokunjalo ilungise lento oyenzileyo ubuyenze ubuthembe ba buthi izolungisa uba ngilo muntu ke onjalo noNokwanda ke mina ngimkhulise kanjalo nginethemba lokuthi uzokhula naye abe yilo mntwana onjalo ngangokuthi uNokwanda mina kona konke lokho kuhlukumezeka bengikuhlukumezeka ngihlala nabo akazi uNokwanda ngibona kuthiwa ngilale ngingekho akekho omunye umuntu wesilisa wakwambona njengoba eno27 years namhlanje ufakazi wami yena uNokwanda akakaze angibona kwathiwa nangu ma wakhe dansa lapha ezantsi akaze ngidanse mina yena ufakazi wami dansa ngikwazi bengihlala nabo kumnyama singenagesi endlini ngithatha omunye ngimbeke la ngisondeze nomunye sihlala endlini kungenagesi ngizovuka ngakusasa ngibona ukuthi ugesi ngizowuthola kanjani abangani bami nginomama mina babangani abadala abangani bami bengiyilo mntwana nje onjalo ngaze ngakhula ke angikaze nje mina ngathi mhlambe izinto ezibhedayo
uyibone kumina awu no ngiyayikhulumela ukuthi umuntu akayikhulumeli but mina ngicela ukuyikhulumela and makukhona mhlambe abawomakhelwane bethu mhlambe abangabona hayi bangangifakazela bathi khona iqiniso siyamazi mhlambe bangavela nakuma-comment mhlambe ba-comment basho but uma bekhona bakhona kuleya ndawo yethu ukuthi hayi cha siyamazi bangiyaziwa. Njengomzali uNokwanda uyingane enjani? Ingane ehlaza. Nokwanda ahloniphi. Nokwanda fanele uhambe umkhuza njalo. Nokwanda akamazi umuntu. Umbomvu kule minyaka osuhlale naye uyindoda enjani? Umbomvu uyindoda enenhliziyo embi. Umbomvu uyindoda selfish. Umbomvu akakubulala kancane. Mangabe ngicela ukusebenzisa legama lokuthi nawe uma ungahlakaniphile ungaboni ukuthi la lo muntu lo angakubulala futhi azakugqibe yedwa. Uyilo muntu onjalo. But ongathi uthule. Mefika kuwena ukhuluma kahle. Kuwena ukhuluma kahle, ubaba ukhuluma kahle. Yonke into iyo nje ungazi ukuthi hayi cha uyasukela but ke omakhelwane bethu ekhethomeni emafletini eshaya umoya bayamazi. Kunombomvu olume phephetha. KunoNokwanda oyisigqagqaqa. Phakathi kwabo bobabili ekuthandaneni kwabo ubani osola ukuthi iyena owacathamela omunye? Hayi umbomvu. Ingani uthi umbomvu? Ingoba ngiyamazi vele mina phela umbomvu before. Ngiyamazi indlela ebesenza ngayo izinto. Ngoba ngike ngaba phela intombi yakhe. Ngiyamazi. Umbomvu uyena. Ukuthi manje ngizose ngifaka amagama abantu angifuni. Umbomvu besebenza ngabantu before. Umbomvu njengoba ngisho ngithi ubhuti omdala kumina. Ubesebenza ngabantu abadala kumina izinto bekade ezenza. Noma ungawasho ngamagama abantu asiluze udaba. Umbomvu wenzani umbomvu? Kuze kuzosinda nabanye kulombomvu wena lo. Umbomvu besenza ama-built-in cupboards before. Built-in? Yes. Yeah. Umbomvu bekwazi ukuthi mangabe usiso right nje akwenzele nje ikhishi nje. Mahala. Ungakhokhi. Uyilo umuntu onjalo. Umbomvu uma ngabe ebona ukuthi usiso right nje uyakwazi ukwakhela indlu, akwakhele indlu esukela from eplanini. Kodwa mebona nje ukuthi usiso right uzoyakha leyo ndlu umbomvu nje kahlale kuyona. Angabuyi. Uma ngabe umfana mhlawumbe ngemistake ube nenamba yomfana mhlawumbe abafana abaqashile mhlawumbe wasebenzisa ifoni yakho mhlawumbe kwagcina khona la kwasala khona inamba yomfana ekade esebenza naye owaye kulabafana bakhe wayesebenza nabo eyasala inamba kaMadlanduna. Kanti uMadlanduna uzoposta umsebenzi ku WhatsApp wakhe status wabona kanti nami ngiyabona efonini yami. Kanti uzothi methatha ifoni yami abone uMadlanduna. Wafonela uMadlanduna same time wambuza ukuthi uyenzelani lento yenzayo, upostelani umsebenzi. Hawu. Ngoba phela afanele avele umuntu ongenamali. Hayi umusha umbomvu. Axolisa kuMadlanduna ukuthi hayi ngiyaxolisa. Bengazi.
Nangempela mina imali yalapho mina ngiyazi imali yami yalemsebenzi ebeyisebenza. Bengingakwazi nokuya kulabo sisi lapho because bekusuke osisi abadala ngiyothi mina noma indaba ifika kumina abantu bezongitshela ukuthi usisi wasekutheni kwenzeke kanjeni angikwazi ukuya kuye ngiyombuza ukuthi indaba wenze kanjeni. Ngibe ngilambile kodwa endlini nezingane. Kodwa ngizovuswa ebusuku ngabo 3 ngishawe kodwa kusetshenziswe. Uyilo nhlobo ingakho ngithi uyena iqalile indaba. Kulokhu kuphuma ngemoto, kulokhu kuphunywa ngemoto. Mina ngisala phela ekhaya mina bengikusala nomzukulu. Kuphunywa ngemoto, kuphunywa ngemoto nasebusuku. Kuthiwe kuyothengwa i-KFC. Kodwa makubuya kuzobuya kuphethwe Streetwise 2. Umzukulu kabani? Owalona ke umntwana lo 20 lo no 24. Akayena kaNokwanda. Kadadwabo kaNokwanda lo mncane. Nokwanda una ingane? Anayo. Faki implant. Eyaziwa ubaba wakhe mina engingayazi. Andakaze ngimbuze ngayo. Khona na 24 kulezi ingane. Uyena uma wengane. Uma nikhuluma naye uthini umbikela ngalezi inkinga obhekene nazo? Ngoba ukhulile umuntu ona 24. Yeah. UNozipho umuntu yena ke ongeke umazi ukuthi umuntu onjani. Ngizothini uyasaba ukuveza ukuthi umuntu onjani. Akafuni ukuthi avele kuwena ukuthi hayi wrong wena, hayi right wena. Kuphela nje unalo lahleko lakhe avela ahleke ngalo nje kuphela kuphelile. Lokho akuhleka okungahle kubone kodwa ukuthi uqedileke lapho uNozipho. Umuntu emdlayo lento ngempela u22. Umfana uNkanyiso. Uyena ke emdlayo. And uNkanyiso kade ngifonela nje namanje engibuza ukuthi kodwa ma imoto yakhe singazihambe kanjalo. Ubaba la ekhona useyovela njengomuntu onemoto. Ubaba angakaze asenzele lutho mina ngazi ngisho wethu boyini la ngayazi. Thangazi ngishit trunk. Hayi engathi uthangazi ngishit trunk mina ngingazi ngishit trunk yakhe ubaba nje wakwasenzelani nje ubaba sezoqhamuka lapho manje esezenza umuntu esepaka imoto. Benonokwanda kanti makwenzakalani ngempela kanti ekhaya. Ngithi hayi nami Nkanyisa ngazi ukuthi kwenzakalani. Kunamadoda asethola abantu besifazane obafica benezingane zamantombazane. And ubaba sondela kakhulu einganeni zamantombazane. Esingesho ukuthi kubi ukuthi uma uthola umuntu uthandana naye enengane lezo ngane uyithathe njengezingane zakho. Kodwa ungaqashisa uthini kunamngozi buni emva kwesehlo esike sehlela wena? Hey. Okay, ngingaqashisa ngithini ngoba labantu professor ngizohluleka uqashisa ngoba usuke ubathanda bonke wena mzala ngithi wena umama phakathi wena kulabantu and wena usuke ufuna vele ukuthi labantu bazwane. Manje kunzima ukuthi uhleze ubheke ngehlo lokuthi labantu laba kungase kube khona into abayenzayo ngoba labantu bazana ngawe labantu njengoba behlangene nje bahlangene ngawe wena partner ndawo wena uexpect ukuthi labantu laba bazwane vele. Manje angiyazi like ukuthi ingenziwa kanjani nami ngoba usuke ungalindele lutho. Ngifuna uxolisa lapho professor ngifuna ungaqashisi ngoba nami ngihlulekile. Okay. Ngizokubuyisela emumva ke manje isiZulwini. Okay. Sakithi. Yebo. Sithi isiZulu uma owesifazane eyogana ingane yakhe kumele ahambe oyishiya kubo noma iye kubo kwababa wayo. Okay, ngifuna ungilalela ngiqede ngoba odabeni lakho umuzo wakho uwena ofaka impisi la ekhaya.
yafike yagila imkhuba. Akufani nomuntu ohambe wayogana ehamba nengane yakhe. Uyayizwa leyo nto. Kodwa ngicela ukubuza kuwena, ungathini kulokho kukhuluma ukuthi uma uhamba uyogana kwaMkhize kumele ushiye ingane ekhaya kini noma uyishiye ekhaya kubo ngoba isukinayo babwayo? Wena kuleso sizulu ungahlaziya uthini since usuke wehlelwa isaga esinjengalesi? Hey, ayisali kubo hayi ngani noma kimi. Yesekela impendulo yakho, usho ngani? Ayisali ingane intombazane ngoba kugcina sekwenzeke njengoba kwenzekile nje kanje. Ngoba labantu laba uthi omunye phela kuyena ubaba wami. Nomunye athi akuyena akuyona ingane yamvele le. And wena uzothola ukuthi useyihlonipha kakhulu, like ingane useyisondeze kakhulu ngalendlela ukuthi vele phela wena usafani nengane manje. Uyayibona intombi manje la endlini. Uyayibona intombi la endlini, yinhle manje intombi ukudlula wena. Ila endlini. Akuyona yakhe. Wena usunje wena phela uyisalwazi sakhe vele wena asakunaki. Njengathi la lapha ekhaya, thina lapha ekhaya bese kuhlukene yakho sekuhlukene nje imbhede. Ekamerweni. Umuntu unombhede wakhe newardrobe yakhe, umuntu unombhede wakhe newardrobe yakhe. Ekamerweni Elodwa. Lapha ekhaya. Uzothola ukuthi ingane uzobona wena ingane ibekwe la ingazi ukuthi ingane iyathandwa, ingane iyahlonishwa, yebo ingane noma kuyahanjwa woza sihambe egehle, woza sihambe my princess, yebo. Wena lokho uyibambe kulo my princess, kanti lo my princess lo kasahambi yedwa. Kodwa lo my princess ubizwe esayidini elilodwa. Lo muntu unengane ezimbiza amantombazane, yile yakho, yile yakhe. Le yakhe kodwa ayiyena uprincess. Lena uprincess. Mongene efonini yakhe nangempela uyiseve ngoprincess, but lo omunye umseve ngegama lakhe ngqondo. Lo akamzala yebo. Ungitshela ukuthi lona akamzala ubengambelethi njengalo? Hayi. Nozipho? Hayi. Hayi. Lo yana futhi lento yabe intsha lento yabe. Bekade ngisho. Intsha lento yabo. Iqale lento nje ukuthi amcoach kangaka, amthande kangaka, ambeke la. Iqale kulonyaka. Nokandi bekade right kubaba behloniphana ku right ubona nje ukuthi hayi bahloniphana lokho kunormal. Kwashintsha ke. Bayaphuza nonokwanda nobaba. Bobabile. Into ebeyenzeka ke manje bekunokuthengwa bebuzana ukuthi baba ngikuthengele ini. Babebanga ukuthi angizokuthengela i-flying fish, ngizokuthengela i-Heineken baba. Ngoba ngiyakwazi ukuthi uthanda i-Heineken. Umazelapho uthanda i-Heineken. Umazelapho. Ngoba lo muntu beyiphuzela le emaqeleni lo muntu abuye sedakiwe. Akazi lo muntu aphuzela la ekhaya. Asimazi lo muntu beyafika abangani bakhe bamthathe ahambe nabo uyobuya ngo-3 athatha kuse sedakiwe. Waze wakhulu nowantu wayintombi wangaka namhlanje. Umazelapho. Ukuthi akayifundi le ufuna le. Bathengeke. Uzothenga ke 6 pack ngoba yafika i6 pack ye brutal fruit kanokwanda, yafika i-flying fish lamabhodlela amancane amangaka awu6 afakwe efridge kwathiwa awakhe ke ubaba walapha ekhaya. Unokwanda uyakotiza lapha egcekeni wena ubona. Okay. Kunonokwanda uthe ubani lentombazane ezalwa lo baba? Unozipho ke. Unozipho lo uvela ngakhuluma. Yazi namshaya unozipho. Ukuthi ubaba wakhe lo futhi uma wakhe wena egazini. Ngizothi usaba ukuthatha amasayidi. Nami ngisola kanjalo. Ingakho ngithi uyasaba ukuvela ukuthi ungakuliphi iside ukuthi like
usaba ukuthi angimazi usaba uba sesente like abe neutral nozipha ukuthi hayi lento le u-wrong u-right but akafuni ngoba umuntu obethi ufuna ukuyenza leyo nto unkanyiso ngamkhoza ngathi kansa ngeke wathi hayi manje ngifuna ukumtshela ngale ndlela ukuthi ubaba mayefuna ukungishaya angishaye ngoba phela manje lento la yenzayo ubaba i-wrong. Okokuqala kunomhlengi laphaya ono 15 years ofunda ugrade 10. Ingane eyifunda ugrade 10 esekujwayelekile ukuthi ingane mayifunda ugrade 10 ivele iphume esandleni. Leya ngane lo baba akayifuni ngale ndlela ukuthi angazi noma mhlambe ususpect ukuthi mhlambe akuyona yini yakhe. Ekamereni laNoganda ungena ekamereni laNoganda azophuma ngale embuza ukuthi uwewadla udlile uright kodwa soze umbone yongena ekamereni laMhlengi embuza umhlengi ukuthi mhlengi uke wadla uright yini mhlengi. Kufanele kuze kusuke mina ngihambe ngiye kumhlengi. Mhlengi njengoba ubuye walala nje ubuye esikoleni udlile na uzosho kumhlengi athi hayi mama ngizobuye ngivuke ngidle hayi mama ngiright khona into esikoleni safuna uqale ngiyibhale kuqala ngine assignment yimina owazi lokho. Umhlengi mayefuna ukuxoxa uza kumina ekamereni azoxoxa nawe uyamsaba baba wakhe. Professor kusaba kanjani ingane yakhe yomfana kodwa intombazana ukwazi ihlale la duze kwakhe intombazana ingane yakhe yomfana yomagcino i-couch inkulu ingaka iwu2 seat uhleli kuyona wedwa nangomunye uhleli kuleyana nengane mhlambe kugcwele ispace esikhona ilesi esinawe nayi ingane yomfana izifuna indawo yokuhlala izodiyazela ingane idiyazela iyayibona kodwa lenda kodwa ngeke ihlale izoncama ithatha iplate livele ihambe ekamereni layo inde. Ulinyazwa yini onyaweni ngoba ufake lento isicathulo lesi? Oh hayi ngalimali etown mina lapha gaselo esikisiki umgaqo omkhulu main road. Inkinga zaseyiqalile? Yebo beseyiqalile inkinga. Imoto yakushayisa noma wawuphakathi? Hayi ngangihamba mina angihamba ngale yona iya ngale asiphambana kanje. Awucabanga mhlawumbe ukuthi ukucabanga kuze kweqe mhlawumbe ongabe kwaholela ekutheni ugcine ushayiswa imoto? Hayi kuyenzeka ngoba nokukhuluma ngedwa mina sengiyakhuluma ngedwa manje uma ngihamba endleleni ngixoxe futhi indaba ngiphendula ukuthi ingabe uprofessor ngizomthola yini la engiyakhona. Okay, uyifikele lapha awufonanga futhi ubani okwazisela? Hayi ngiyayazi nje MPTV kakhulu ngumlandeli wayo ku-YouTube. Yebo. Abantu ungafisa bekusiza ngani? Abantu ngifisa bangisize ngokuthi banginikeze ama-advice ukuthi ngayithola kanjani leya moto since ngibachazelile ukuthi ngayithenga kanjani. Yebo. Ikhona nendlela ukuthi ngiyithole. Enye indlela engixakile ke manje professor engibhekene nayo ngifuna ukugoduka. Akugudukeki anginayo imali. Malini ukugoduka? U240 ukugoduka. Okay, asibeke eceleni leyo. Yini enye ofisa abantu bekusiza ngayo? Hayi le yami noNokwanda i-right nje. uNokwanda ngisamdubile kancane. Ngimkhiphile enhlizweni yami ngangendlela ukuthi noNkulunkulu ngimtshelile ukuthi hayi makukuthi yona ndlela le bekufanele sihlukane ngayo nomntanami ufika umuntu wesilisa angene phakathi kwethu ukuze sihlukane kulungile ngiyavuma akahambi. Uma bebuya beza endlini uzokwenza njani? Angicabangi ukuthi bangabusabuya endlini. Akho umuntu angabusabuya endlini manje. Angibafuni lapha endlini. Udaba okwalithatha walusa kwabamthetho? Angaze ngilise ngoba njengoba ukwangibuza eqaleni ukuthi ngenze njani kwi-fight yami yokuqala noNokwanda. Ngathi impendulo yami ngabiza umakhelwane. Iphindile ke yenzeka ubaba lapha ekhaya mangimxosha uNokwanda nakhe ngitshela ukuthi naye uneshela
kodwa uNokwanda wagcina ephumile ubaba lapha ekhaya wamlanda wambuyisa wambeka la. Kulokhu-ke silwa-ke emotweni because siqale kulokhu kokugcina siqale kulwa emotweni phakathi emotweni ihamba nibangani sibanga ifoni yami. uNokwanda ungidele ngale ndlela ukuthi angazi mina ukuthi ngisifaka salephi ibhodo angazi hlobo mina uNokwanda. uNokwanda uthatha indlela lento professor ngafike ngathenga le phone yeah bekade ngine Nokia kuqala ngiphathi Nokia ngathenga le phone. Wafika uNokwanda ade sebenza e-call center kuphi la eMhlanga. Khona mhlawumbe ngicathi uzosho igama layo ngazi uba ithiwa yini ngikhohliwe nami kodwa nje kodwa lo 3 letters CIP noma bani khona kuthi i-call center inemkhuba ngapha lapha koMhlanga igama la leyani no sizobuye sikhumbule. Ubekade ehlala la edrobheni ngazi ngala izansi yasebenza e-call center. Wabuya uNokwanda mayebuya uNokwanda wathi hayi ma ukusebenza kusamile kancane ngifuna ukubuyela esikoleni ngicela ungizamele isikole. Ngathi mina ngizamela isikole okay hayi ngizobona kulungile kodwa phela makuvula kuzofanele ukuthi uhambe uyoregister nawe ubone ukuthi uyathathwa yini. Hayi mina ngempela uNokwanda ubuya uphatha i-iPhone angikwazi mina ama-iPhone yeah but le encanyana njengaka uphathe i-iPhone mephathe i-iPhone kanti uzoyidlalisisa umzukulu i-face screen my-face screen angabi na phone uNokwanda. Bengena phone uNokwanda ngithi mina uNokwanda thatha le phone le yami ubusebenzisa yona mina ngizoqhubeka ngisebenzisa iNokia yami up until ulungise ifoni yakho mase i-right ifoni yakho zobe sengiyithatha ke le. Hayi uNokwanda-ke avumeke ayithathe uNokwanda le foni bekuyeyami. Asithole uNokwanda isikole awuthole uNSFAS maye uthole uNSFAS uNokwanda kukhona amafoni adayisa eCummins athatha ifoni lapho uNokwanda kwa-eCummins abuye eze nayo kumina afike athi ma na ifoni ngikuthengela ifoni. Bafika nayo umbomvu bayiphethe nayo le foni. Ngithi mina ifoni guys ngithengela ifoni hawu senibuya edrobheni hawu navana ngicabangela ifoni ngijabule ngiyithathe le foni athi umbomvu ithathe manje le foni hayi ngiyithathe ifoni mase sixabana uNokwanda kanti uzoveleke manje na-ke athathe le foni ebengiphe yona nale sekwawakhe wonke-ke manje angisenafoni mina ungiphuca le kade elokhuzile nale futhi angithi kuyena wonke awakhe sibanga leyo nto-ke manje emotweni ngithi awukwazi ukuthatha amafoni onke phela bekuwena angeke uziyenze leyo nto. Letha ifoni yami Nokwanda buyisa ifoni yami ngisho kanje ngithi letha ifoni yami igiya lela ngithi ubaba lo uyena eback seat nengane ngifaka isandla kanje ngiphenduke kanje ngithi letha ifoni yami avela kugadle kuNokwanda hawu akahle kuNokwanda akahle sicefe ngokuthi la bengilokho ngizwa nje insukwini ukuthi okay iyahamba imoto akahle ngimbuza mina ngithi ungishayelani athi khathele finish yathanda akathi sungicike too much khathele finish wena sungicike too much hawu athi wena ungibambelani ngithi ngifuna ifoni yami wena manje ngikubamba wena ngishaya athi wena ungibambelani ngizokuphinda futhi sengisho ukuthi-ke indlela ngidele ngayo uNokwanda umdele ngale ndlela ukuthi uNokwanda angazi nanokuthi ngisibhalo saliphi ibhodo uhlazi uNokwanda. Kunomfana ohambe nabangani bakhe bayobamba uma wakhe inkonzo bafike bamkenya wezwashona umfana mzala ungathini ukuphawula kwakho emva kwalezi zinto ezenzakalayo ngey'ngane umuntu eyizala kodwa ekugcineni kube yona emjikelayo agcine ubone ukuthi engafa ngesandla sayo?
Mina ngithi manje mina ngiphumile mina kulento le yokuthi uthi ngihlalele izingane zami noma indoda ingani lokhu zingangifaka ummese emqaleni ngowudonsa lo mmese loyo ngivala inxeba ngivuke ngigona ingane yami. Ahi mawubona ukuthi fanele uhambe shiya nazo lezo ingane uhambe. Mina ngisho njalo manje ngoba egcineni lengane lobu kade wena usithi hayi ingane yami ngihlalele yona. Mina namhlanje ngisemgaqweni ilengane lengane ngithi mina ngihlalele yona ngangahamba ngayokwenza izinto efanele ngabe ngazenza mina impilo yami ngayincama ngathi ngoba senginengane ekhona emhlabeni kufanele nginakele ingane ikhulu ifunde. Mina wami noWanda ufundi noWanda awukholanga akwazi uzingenela khona azikhulumeni azibhalele acela umuntu uzikhulumele azidlulela yena endaweni yedwa ngalamandla amla ngalezandla ngaleligazi leli mina lo nina benhlohle nophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza umemeza athi yakhalela iluthi igula lajama lichithekile nina bakwambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbedule nina bentu lebandwa ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kamayekisa awu nina bakadala inyebo phansi madoda Eastern Cape uZulu liyaduma liyazongoma engcobo abomnaka namamfombatane le eSwatini kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo njengoba sazi ukuthi lolu hlelo uhlelo luyingqophamlando kuzwelonke ngendaba yezidakamizwa kodwa namuhla sifike ngendaba ehlukile futhi engicabanga ukuthi iyaphuthuma ngendlela eyisimanga bafowethu na inkinga ikhona ngiyenu siyacela nisukume sizwe sakithi ke kuthiwa ke kwelakithi hlangana Zulu siyacela uZulu ahlangane silekelele nangomuntu wesifazane okwazile ukuyinikela ekhulisa izingane zakhe ngeqiniso gcineni uzithole sewumuntu osewumhambuma ngenxa yengane ekhulisile okuyiyona esithatha istepfather sayo silala nestepfather sayo osekuyiyona esiwumama kustepfather sayo umuntu obefike ngathi ubaba kodwa manje yena osefike wahlukanisa umama nengane siyacela ke bafowethu ukuthi ningenelele ufuna kubuya imoto yakhe namanye kama advisor ngasinika wona njengoba nami nazi ukuthi angiyena ungoti kwezomthetho ukuthi isiphi istep noma iluphi uhlelo kumele silenze njengamanje ukumlekelela ukuze izinto zakhe ibuye kuye futhi nempilo yakhe ibuye kuye enye into mfisa singathola abantu abangama psychologists abantu abadila nezindaba zokweluleka abantu ngokwengqondo abantu abadila nokudila nezimo njengalezi ngqo ngoba kunabantu ngokwama department okuhlukana abadila nezimo ezihlukene sifisa nabadila nezinkinga zemndeni bengifonele ku 081 513 5606 ngiyiphinda 081 513 5606 ngifuna wonke umuntu ozongifonela kube umuntu ofisa ukusiza usisi kule nkinga abhekene nayo ngithi ke mina indle sihleli kuyona iyasha kubi ngoba abantu abaningi baye bethula umuntu afune ukusukume ngoba sekusha ngakuye izingane esikhathini samanje ziyinkinga ngendlela eyisimanga siyacela abafowethu uma ukuthi nawe uzele umzali futhi wenza konke okusemandleni akho uyayinikela uzikhama konke onakho izingane zakho ziphile zibe nekusasa elingcono nawe lokho ungasithola usukukho kusasa kodwa uma singakunqanda namhlanje ngosisi lo singakwazi ukuthi sikhande ikusasa elingcono lezingane zethu siyacela ke abafowethu ngaba usizo noma bangakwazi usibelekelela ukuze sesasizakala egcineni bangithinte sulisebenze loludaba suliphethe kuze kube sekugcineni nawe nokwanda nawe imbomvu manje ubona lo mbukiso mayeluyalo ngoba nizobe nigonene lapho nibuka lo mbukiso yalo efonini ngiyanifuna nani ukuthi nizosichazela njengesizwe ukuthi yini inkinga yenu kwenze njani ezani inkanuko ukuthi sengaze kugcine ngempela ulahlekelwa uma wakho wegazi kubhidli kumuzi ngenxa nje yokuxegelwa uzipho noma yokungabi naso isimilo uyintombazana ngakho ke lokhuluma uprofessor ngimwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke mosubuko ezwafika la okusho ukuthi isidla amaningi esakeni mina sangincenga